Jesu Kristu inkosi. Ngicela ubaba umfundisi uZulu esibongela umnini. Siyabonga uNkulunkulu nomusa, siyabonga Nkosi leli thuba. Bantwana bakho Nkosi banikelile uNkulunkulu wethu, siyakubonga uNkulunkulu nomusa ukuthi ubanikile ithuba lokuba banikele. Nkosi Jesu ngiyakhuleka namanje Nkosi ngalesi sikhathi ukuba ubusise Nkosi lomnikelo wabantwana bakho ukuthi ngamunye wenezele Nkosi isibusiso sakho ngezikhathi zonke. Uthe wena Nkosi ezwini lakho sihle ngoba siyacebisa awenezele usizo kuso. Ngiyacela Nkosi kube yilona loyo umuphe Nkosi njengokwesidingo sakhe. Uyabazi Nkosi ukuthi yini abayidingayo. Ngiyacela Nkosi ubenzele umusa ubaphe Nkosi lokho abakudingayo. Ngicela egameni leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga ibanathi ke namanje ngoJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu osiphelele ithuba lokuhlangana sizokhuluma ngetheme esinda kangaka. Siyabonga uNkulunkulu usenzele umusa uqaqe ingqondo zethu ukuze sifunisise intando yakhe. Ngizoqala ngendaba engemnandi kodwa ke ningakhali nikhuleke. Abasha base Hammersdale bebefanele bafike la izolo, abakwazanga ukufika, bavinjwe ngabamatekisi, itransport yabo ivinjiwe ngabamatekisi. Babahlalisa kusukela ekuseni ngo-7 baze babashaya ngo-2:30. Kwayimame badedela ukuthi sebengagoduka, bebengafuni beqhubeke, bengafuni baphindele emuva. Babathatha endleleni babaphindisa eDurban Station babagcina lapho. So ke siphatheke kabuhlungu because size sazwa ntambama ngenxa yokuthi ingcingo besingayivuli. Kodwa ke siyamkholwa uNkulunkulu, batheke ekuseni mangiba-check-a bathi bafike kahle emakhaya. Bafike nje kahle kusakhanya. Injalo ke indaba ebuhlungu engiza nayo. Ngiyafisa ke
ukuthi siqhubeke sikhuleke. Bebefuna imali enkulu, bathe bafuna u10,000, bebehamba ngama7 seater. So bathi bafuna u10,000 ngemoto ngayinye. So ibizophuma phi leyo mali? Kodwa ke siyamkholwa uNkulunkulu ngokuzayo osihlelela ama-transport afanele. Shuthi ke nani ke bazalwane sefanele niqaphele ningaqashi ama7 seater. And ke abamatekisi futhi as well nabo banenkinga ke manje ukuthi ama-association ayavimba. So yikho kubalulekile ukuthi makuzoba nenkonzo sikhuleke noma ngabe umkhosi awumenyezelwanga kodwa umuntu nomuntu awubamba umkhosi la ekhona uJesu Kristu inkosi. Sengiyadlula ke kwezihlungu sengena kwezinhleke manje. Siyabonga kakhulu bazalwane sengiyitholile i-report yokuthi anishiyanga lutho ema-bathroom. Ngiyakholwa nangala change room angizushiya lutho. Angithi bantu abasha uJesu Kristu inkosi. Ngithathe ke ithuba ngibonge kakhulu kubantu abasha. Ngiziphathe kahle. Ngiyakholwa ukuthi ongasiphathanga kahle laba kade besigadile ama-chaperone bazofike ba-reporte emuva kubafundisi ukuze ke baqondise lowo ongasiphathanga kahle. Kithina ngisiphathe kahle. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. uJesu Kristu inkosi. Ngiphinde futhi ngibonge kakhulu insizwa laphaya abantu abasha ade besikhelela amanzi osukwini la izolo. Sixolise kakhulu bekungaphezulu kwamandla ethu. Ngokufisa kwethu sesifisa ukuthi manifikile nibe comfortable kuze kuhanjwe niphatheke kahle. Kodwa ke kwasiphunyuka izolo ngenxa ke yezimo zendawo. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabasebenze ngokuzikhandla badela ngisho inkonzo bebelalela lapha phandle bethutha amanzi. Okungiphathe kabuhlungu ke ukuthi thina ladies thina besine toilet enenkinga size sawa abuse lawo ma efforts abo. Kukhona kade bephuma njalo. Angisho lutho ngokuthunywa imvelo bazalwane. Kodwa ngisho ngokuthi uqaphele nje ukuthi how abekiwe ama-toilets ngale ngaphandle ade ngadingi kakhulu amanzi. Kodwa besebenzisa lapho uthola ukuthi bayawagcwalisa 5 minutes akusekho lutho. Sekufanele baphinde baqoqiqinge basuke lapha yanamanzi sengikhulumela ingomuso bazalwane. Mayiphinde siphinde into nje iba nakho engqondweni ukuthi nabo bese ukuzolalela inkonzo. Number 1. Number 2, bayanikela abathunyiwe kusuka ngaphakathi. Number 3, uma ngabe wena useyicathulweni zabo ngakwenza yini? So ngiyacela ngibonile impela ukuthi abantu abancane nabo uzozwakala. Abantu abancane nabo nje abakhulile njengathi bayayenza lento kakhulu. Ngiyafisa ke bazalwane ukuthi next time masibekelwe ama-toilet alternative siye khona siwasebenzise ukuze kubuye indaba zamanzi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu ke kubo bonke abalekeli. Siyasebenza imali. Ngiyazongala ngithi Lezingiphoxa sengikhulume kangaka. Ngimemezile bazalwane ngicela ngicabangele. Ngimemezile yazi nje. Okay, siyambonga ke uNkulunkulu ngalokho. Siyabonga kakhulu. Kuningi abakwenzile abantu abasha especially abafana
enhlizweni yami-ke kuye kwavuka nje ukuthi ngicele abantu abazomentorisha ama-male teenagers ebandla, ngizobeka kanjani, abafana, kube khona nje ubaba ozobafaka ophikweni lwakhe. Umama Maseko, umfundisi Maseko wenza umsebenzi omkhulu ngendlela emangalisayo, wasiphathela ama-young adults. Kodwa ngokuvama ngibona ngathi ama-young adults akhe nama-females, angazi-ke noma akhona yini nama-males. Kodwa ngibona ungazuthi iyaletha kwi-department yama-males. Thatha nje for instance isimo sayizolo. Isimo sayizolo besidinga ukuthi kushintshwane ngokukha amanzi. Kodwa ngenxa yokuthi abanayo lento yokuthi bayaphatheka, abazi. So abazange balekelele, kugcine sekuwabantu abambalwa abenza lo msebenzi. So ngiyacela kubaba, as we going home, njengoba sigoduka, obaba bafundisi, pray about this. uNkulunkulu avuse kinina ngaphakathi umoya wokufisa ukulekelela lezi ngane. Ngiyacela nidlulise nakwabanye. Iyavuleka nje inethi inkulu, nisimentorishele ama-young male adults. Siyacela kube khona nozosibambela kuma-teenagers, kucace nje sazi ukuthi masikhuluma ngama-teenagers sisuka ku-age bani sifika ku-age bani. Mase sikhuluma ngama-young adults, uMama Maseko uthi sisuka ku-22 sikhuphuka. So kusho ukuthi nakuma-teenagers siqala lapha, sesingawufaka u-9 ngoba siyamthatha kulezi iy'nkonzo. Kusho sesingathi 9 kuze kuphela u-10. Mase kuphela u-10 ngale kusho ukuthi-ke seyingena-ke umuntu kuma-young adults. Ngiyacela kakhulu bobaba, ngiyazithoba, ngiyafisa ukuthi sengathi ingaba khona naleyo service uJesu Kristu inkosi. Bese ngiyakhuthaza-ke futhi kakhulu kuma-young adults ukuthi ibambeni le ndaba, ifanelekile futhi iyadingeka empilweni yomuntu. Sithi uma siyibuka esibukweni salama-young adults ey'fundweni abayifundayo, bese siyabona ukuthi as old adults we missed out. So sifisa ukuphindela emuva athi uMama Maseko cha kudila abancane manje-ke sivalelekile. So ngiyacela asibakhulise abantwana ngendlela eyobangiyabo, bazi bathi noma sebekhulile bangasuki kuyo uJesu Kristu inkosi. Sengiyadlula-ke futhi ngingakadluli, ngiyacela-ke ukuthi njengoba sazi ukuthi iy'nkonzo zabasha ziba ngoDisemba, kusho ukuthi wena muntu omusha bekelela phela, qala ngithi siyaphiwa imali, akube khona la uthusa khona uhlomele lezi nkonzo. Ngoba kuyenzeka enkonzweni kaSunday School, besinerali kaSunday School, ispeaker sethu sikhulume into engichazayo emphefumulweni wami. Uthe umama obesiphathele wathi imali ayihlali ekhaya lomuntu othize. So imali ngelinye ilanga iyadlula kwaNsibande iyohlala kwaZulu. Ngaleso sikhathi ubaba uZulu uzoba nayo imali yokukhokhela abantwana bakhe. KwaNsibande ingabibikho ngoba isaye kwaZulu. Izozungeza-ke imali, izungeza igcine sifikile. Shuthi umuntu omusha wena mawunganikwanga imali namhlanje, yazi ukuthi mhlawumbe ngenyanga ezayo ekhaya uzothi uma ucela uyithola. Singayenzi lento bazalwane ukuthi uma ufuna imali, ucela imali ekhaya kuthiwa ayikakabibikho bese uyathukuthela, uthatha intambo uthi uyoyilengisa. Ayikakafiki, iyeza nakulelo khaya. So kubalulekile ukuthi bantu abasha njengoba sihlukana, umuntu uzokupha mhlawumbe uzobuya ubhude eGoli
afika kuphi mhlawumbe u50 thatha u20 ubeke ufihle. Ngenyanga ezayo mhlawumbe mawusukhokhela i-stationery usale mhlawumbe u20 msuku ikhera ifihle. Ubeke kofika uDisemba right. Bese kuthi ngoJuly usuze inkonzweni noma ngephasika umzali ke akuxhasa. Kodwa einkonzweni zabasha ake sifuthela amaphakethe ethu bazalwane uJesu Kristu inkosi. Angithi niyabona ukuthi yenzeka. Awudingi ukuthi uzubeka u100 beka nje u10 ubeka u20. Uma uphiwa nje kufana nokukhipha okweshumi. Uyazi ukuthi ukhipha okweshumi awudingi ukuthi uzokhipha isigaxa esikhulu. Manje u10 nje ubeka ishumi eceleni. Ungalethi ulibeke usho ukuthi lele likaNkulunkulu ngilibekile. Ngiphinde kuhlangane nomunye akuphe u10 ubeke ishumi. Koze ukuthi mase kuhlangene kuyiphepha bese ufaka envelope uhambisa ishumi zakho. Angithi kulula. So nakho ukubeke ukuhlomela uhambo kubiza nje ukuthi udelo omncane ubeke eceleni. Uthi ulibona igwinya linopholoni lilihle esikoleni uthi hayi cha mina sengodla ekhaya ubeke eceleni uJesu Kristu inkosi. Kakhulu ke sengizodlulela ngale ngithunyiwe ekishini kwathiwa angisho ngidlulisa ukuthi kuyacela ukuthi obaba ke bona banganyakazi la bahlali bazolethelwa kodwa thina sonke abanye sizokhonjiswa la ngaphandle ukuthi senze njani. Ilokho ke okwasekishini abangithume khona bese ngiba nesicelo ke sokuthi abaphuthumayo uma ngabe bekhona abaphuthuma i-transport njengalaba abagibele empangeni ngiyacela ukuthi mangisuka nje la bengithinte baphuthume kuqala bathatha ukudla bese beyangithinta ukuze sibone ukuthi sihlela kanjani ukuthi bakwazi ukufika empangeni ngokusheshsha. uJesu Kristu inkosi. Ngiyakholwa singisho konke angazi noma khona engikusele. Kakhulu siyabonga kakhulu bazalwane ukubambisana. Hawu ngingakhohlwa kanjani ukubonga abaphelekezeli bethu. Siyabonga kakhulu ningadima namumuso. Nenze nje ukuthi impilo yethu ibe lula ngoba abazukulu bekufanele ngabe siyabajaha siyabalandela. Kodwa ngoba nikhona nisiqoqele bona bayazi ingane ke umqondo wengane ke usekutheni uma ingamboni umama ingamboni nomuntu emaziyo itshela ukuthi ngingenza noma yini. So siyabonga kakhulu ukuthi nibaphelezele. Inkosi inisize, inkosi imbusise. Siyathokoza kakhulu banani. Bese ngibonga futhi kakhulu emabranchini asilethela abantu abazosilekelela la mangabe kwenziwa umsebenzi. Siyabonga kakhulu kulabo bafundisi nalawo mabranch nalabo bantu abazinikelile ukuzosisiza. Siyajabula ke bazalwane ukusizakala ngoba asibaningi la. So siyajabule mangabe nifikile nizosiza. Siyacela ukuthi ungapheli kube kini lo mqondo ngoba uyisibusiso kakhulu kuthina. Sengizocela ke manje ukuthi sikhuleke sibonga ukudla. Singakakhuleki sibonga ukudla kwenzeke iphutha ukuthi masini welcome singazi ukuthi ngobani nobani abakhona. Yikho size sezwa ntambama ukuthi iHammersdale ayifikanga. Ngenxa yokuthi asizange silivule ithuba lokuthi nisho ukuthi abaphumaphi basukume ngokwelist kamkhulu. Siyaxolisa ke kuleyo shortfall bazalwane kodwa siyanthanda ngothando kaKristu. Ngijabulile ukubona abazukulu bami amadodakazi asemancane kodwa nje ngiyajabula kakhulu ngabazukulu. Ngiyacela lesiya enkulekweni Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele siyabonga egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sibonga Nkosi ukusihola kule nkonzo yonke. Kuningi Nkosi osifundisile khona
esicelayo uNkulunkulu wethu othembekile egameni leNkosi yethu Jesu Kristu ophilayo ukuthi sisahleze emakhaya setshisa impilo yethu ingafani nanjengoba besingakafiki singakezwa. Siyacela ke Nkosi ukuthi kube wena umholi wethu usiluse ngokweso lakho. Siyabonga baba wethu oncwele nangawo wonke umuntu ofikile. Sengathi Nkosi ungababiyela nasendleleni ubahlenge baphephise sebephindele emuva ngeindlela ezahlukeneyo nakuyo leyo weather Nkosi la umgwaqo imanzi sethembe igama leNkosi yethu Jesu ukho konke sifafaza igazi leNkosi yethu Jesu emgwaqeni yonke sinokukholwa ukuthi konke lokho sekwenzekile. Siyabonga baba wethu oncwele nokudla kwenyama osiphe khona. Sengathi Nkosi ungakubusisa ubusise nalabo abasilethele khona. Ubusise nalowo okhiphile isiphelo. Uzosibusisele Nkosi nalowo obenesifiso abanye bakhiphile isiphelo bangeza. Nkosi siyacela ukuthi usibusisele bona. Babiyele ke Nkosi besazodla ngamunye angabe bekhozogula kodwa kunikeza amandla endleleni kunikeza ukuphila emzimbeni yabo. Siyabonga Nkosi udumo sikunika lona nesibongo Nkosi zifanele wena wedwa ongafiyo ongaguqukiyo omile kuzibe phakade uJesu Kristu uNkosi. Amen. Amen. Ngicela samukele isibusiso. Umusa weNkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba nobudlelwane bukaMoya oNgcwele makube nalona loyo phakathi kwethu. Inkosi uJesu izibuye ilande ibandla layo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Nihambe nibe nokuthula kweNkosi.